Kande ngike ngambona nje khiwe nebhadi uthola ukuthi ukhona ke mengingakhiwa ngebhadi uthola ukuthi ukhona ngicela uthumele ngelozi morning, beautiful lady. Hi. Ngiyaphila guys. Kuhleka abantu mabephila, kuhleka abantu mabephila. Cela sithipheni iscreen ke izokhona ukungena nabanye abantu. Ngiyabanda today. You look beautiful. Thank you. Bantu ayibelokhu bengi-invite to co-host. Mina ngi-understand nje futhi lento nayo lento co-host. Ngiyaphila njani Mpholwethu? Mpholwethu. Why igama lakho limixiwe limixwe isiZulu nesizulu? Kuza kanjani? Mpholwethu. Jwang, like jwang. Awukhonale. Please guys tap the screen. Mamswane omuhle sawubona wejiyani. Sino ngicela le video yami sofuna siwe. Video yiphi yona? Uyitholile? Uyithenge emakuleni? Ngicela uboleke i-ID yakho. Uyayithemba? Ngoba uyazithemba. Yisho njalo. Uyayithemba ngoba wena uyazithemba self. Awuna picture. Okay. Morning species. Ngicela ngiphi date of birth yakho ke manje. Funa ngayiphi? Uyafunda noma uyasebenza? Mina ngithe room 1 bese room 13 shutha kanzwana. Igama Rithabile ba? Ani? I address. Guys, ngiyanibhalisa ne? Ene ngiyabuza ukuthi i-address but niyazixoxela. So. Uyafunda? Uzokudirecta ke uzoyenza exactly le wayenze ngakhona ne? And then i-pregnancy test uzofika ubanikeze ngale nene batshela ukuthi aku-test i-pregnancy test. Ngale la akayekho akayanga kambe ngale sesikhona wena sesibuyile back again hawu sesikhona yo nangoku bengakhi namhlanje uhlupha nje ngomzana yo sesikhona back again yo ntwana zokala ntanami yes my friend erumini lele yes my friend hey ndana he's my best friend hey yo guys erumini lele lincane ntana wawunomona ntana ntwana yimarino mona lenxusi
ngitshela ukuthi akubonisa Shothi umkebiseni manje namazi umkebiseni nomfana webhinqa womZulu umkebiseni ubatshela ukuba kwenza ungayela yini ungene phakathi mase uya the way aye Atoza Don Shothi umkebiseni angithi intwana solanda umkebiseni bayangiphaphela la hi guys Ntwana wangenza ngikhithe expect Q6 manje Thatha script guys ningakhohlwa ngi21 asisebenzi Angiyakhulisa mntwana ngathi izipho logogo mubi yo ubani ningakhohlwa ukuthi ngicute izolo bathe ucute akalalanga ubani othe ucute ningakhohlwa ukuthi ngicute babhalile bawuthenwe owena angizange ngize ngibone hello ngokugcina ukudala bo ngikhona guys ngikhona guys I just posted Tepani screen ningakhohlwa tepani screen bafethu Thatha screen Please tap the screen. asikisi ntwana And send some flowers. Send gifts guys sesowethu apha mfondini sesowethu apha mfondini owena nkare ke ngwanyana wena Kuphi apha? kanti wena ufuna bongwanyana la ya ntwana yini ntwana Ntwana ngazihlumeza amaphinzi withi ntwana. usufuna abongwanyana wena Ngazihlumeza amaphinzi withi. ya kingwanyana ayi mara upepe abantwana akapempanga umntwana upepa umngane wakhe ingozi Thank you Cebo nge-Rose. Yabo sister Bloss phela nisende nani phela abo sister Bloss nisende phela ama likes lapha. Akizolibeba bangene. Sister Bloss. Sister konje bani? Sister Witness. Sister Witness ningasikhohlwa phela nani nisende phela ama gifts nama likes nama tap the screen. Lazaro Sister Witness. kunjani Mara namhlanje ningathi balele nabantu. Phela ntwana uba. send ama rose ayi5 sigama number Ntwana thini something ntwana. Anginamali. Amadola phelile. Ama-dollar wasakho guys please send me dollars. Sicela amadola babisa ngicela please. Sifuna Uber Eats. Nani yazi wele njani? Bengingalala ngepizza namhlanje. Ntwana. Kule wena le. Ntwana nami yayizwa le wena Ngiphilile nami ngobaba lukaThixo. chin Umnqushu wakhe. iwena yomnqushu Selina awathi ba famous Ihlambu. Hawu bathi ngicela usuku umudanse. Ubani manje wena? Uzongiqhatha wena ngoba i-office kwathiwa ngingasabi life emsebenzini lokutshela abantu. What if izo lezi ngane ezingishisayo lezi ukuthi ngingalibalala? Yeah. chin Phakathayo hello. Kashikeni Ngiblokile manager la ngenzela ukuthi angangiboni ukuthi mengilive. Manager mo. Maseko. Ngibablokile bengangiboni ukuthi ngilive and wena umemezana noSelina lezi ngane zongishisa nje bathi age into nesishisa ntwana asifuni kabi la ntwana age ambuza ngithi age bese zingishisa lezi ngane lezi mase ngiyiqhumisa umuntu amshiya ntwana asiphila ke ntwana mama ngibalishisa ntwana ntwana uzoqalisa kirishisa kana ntwana kisoka kibona hayi ngifuna ishele ntwana intwana ikulowe hayi awuguli nje usufika usukhwehlela hayi ngesimvuleli file hayi asivuleli file bisafonela umalume umphathi wakho ngitshele ukuthi wakhahlela ngathi hayi anginamphathi oyindoda mina thina nje ipheshana umphathi wethu Maseko akusindoda umphathi wethu Maseko akusindoda into umama fakazana umphathi wethu uMrs Maseko hamba ngeomoda elimeruni Titla Selina mina bhalela le ngivulela lo akaguli yezi ntwana ubhalisa usinolisa nakhona ukubizana ngosinolisa ekliniki iza ngalana ke Nangomunye patient lizile aliguli ufuna isinote athi uhamba ngani hamba ngeomoda elimeruni umphathi wethu alane number plate saselisha manje ucomela abani lo muntu lo uhamba nge-old lo ubuzayo uhamba nge-audi mara imoda yintsha okay mara kusalayo ke half a million i-odi na how many years okay mara kunesibanga mhlambe nayo Audi A3 mhlambe la kathi Audi A3 1.8 akusiyo leyo mayisatha tinyenyenyenyenye ngizonikhombisa mesiphuma la ku-life siyamsearcha ngizonikhombisa mfundeni igama ukuthi ubani sithi i-odi ina how many years ubani igama lakhe mfana sicela ukubona i-Audi yakho ngizonikhombisa lona mesiphuma la ku-life mhlambe i-Audi A3 1.8 nama-15 seaters awu-15 thina yes
sinama 15 seaters awu 15 thina. Oh 15 company khandwana awe company. Yeah navele. Uma sekuphela yakhe phela. Naye. Hayi eyakubo. Akuseyakubo. Uma sekuphela yakhe ntwana. Sekathi sinama 15 seater. Sina. Plus ne odi phezulu. Plus ne odi phezulu masekunani? Maseko une omode yena uthi Omoda. Yena uthi une odi yena. Akathi une odi. Azange athi ne odi uthi sina odi nama 15 seats. Okay, bama 15 seats uyawa eda. Mara Kanti wayiningiphisa ngoba mina nyamazi. Umazela kuphi? Nyamazi. Umazela kuphi? Ya, umazela kuphi? Umazela kuphi? Umazela kuphi? Are you a crayon cause ngikhala ngawe azama style esinya. Ma 2000 iyabhora sendabo ma Crayon. motivation 1.5 ayikho Uphethwe yini kanti ucela nemask? Uphethwe yini? 1.5 Manje mawubalekile ma 2000 sendi 2000 tani uzothola le yakho iyabhora. Okay, asibhejeni ukuthi unayo Audi kuqala, asibhejeni ngizongithengela ilunch. Uzani siyabheja. Yabona siyabheja ukuthi awuna odi. Siyabheja yakini. Akuseyakubo. Sicela ukubona amaphepha. Yebo. Uzwa. Okay, sharp. Secha ulwazi auto lapho yimloyo. Yabo? Ulwazi auto. Yakuba le panel pizza futhi. Akusiyako yakhe, ibhalwe igama lakhe. Ubaba ubhalise ngayo. Ubhaleke Babakhe. Babakhe, mhlawumbe ubabakhe ubhalise ngawo. Ikhona lento leyo. Yangithola. Angazi sifuna amaphepha phela webusiness. Phela ngeke azoveza amaphepha wakubo la life. Awakubo, thank you amaphepha kuphi? Amaphepha wakubo. Let's ID bhalisa. Zenene abafana baphume manje kusala into. Ungazobheda wena abafana bani akekho abakama lesbian la. Khona abafana abazithola amantombazana straight. Ngizozwa ngabo awaphuma amadoda kusele namantombazana lawa athi straight. Askizi ngicela ID mara ngicela ID. Okay ngicela ID. Let's ID. Ngicela ID uyamba uyabo. Hey maybe unayo orisenda le nkulu iwave yini lethu. Senda yona nje. Oh umjelile. Thank you for the roses. Senda yabona ulicious ngamarembu. Wazambhalise fasting ngizoqeda ngawe ngoba manje yabo ngitshelile na abantwana. Akasile lesbian. Ngibale WLW. Oh yeah, une flag. Hello Licious. Date of birth Angfollow la 2003. Gama. Sawubona kunjani? Ungazophusha icharming lana wena ungibhedela. Hayibo. Uzokhotha umlomo uzophusha icharming ku live arm uchama amantombazane. Chama intombazana. Nami ngiyaphila. Promise igama lakho promise. Xolo. Sani. Hey geli angazi phambili ngizabona nesister la mangibhaleko. I-address manje ni comment ni like and comment ngithe nina ningithembisile nathi ningithanda noma kumnyama kubomvu noma ngiposta ngedwa noma ngingaposti ngedwa ngizongilike hamba no like ningayithathi ningayifaki la enhlizweni like ani video ningayifaki la enhlizweni like ani mengiphuma la ngibe sengifikile ku 1k views ngibe ngidlulile futhi la feli lisha nangaki usiksiza ngani namhlanje phela ngicela uhambe uyo like lapha Licious ubani igama ngicela yonke into Dr. Doolittle for my crush Lesa ngiyakwazi ukutype mina yeah press akuyo bese reply room 1 room 13 yeah uba 4 room 1 uba 4 bese uye 13
Lapho ngena manje ngisirious. Yeah, just copy and paste that. It's over la. Ora screenshot ezakhona ukulo. Yeah. I-DP yakhona ama-lesbian nama-gay aphethe isayini laphaya ebhanga ukuthi lesbians and gays against apartheid. Ungifollowe lapho. Maqeda utiyebo uthi hi. Hayibo. Nami ngiyeza ngizoba yini? Foul yini? Yini leyo manje? Ngisuku lokuchecka ama profile picture. Ngathi ngingisani. Ngathi ngingisanifaka la ku live kwami. Yo, sizoba fonta. Wo. At least ngizwe sengithola isoulmate ndani la. Ngathi ngeke sithola isoulmate. Ah. Bonithathu izolo bamtshela ukuthi ucute akazange azala athi sengifuna ukuba live nawe every day athi bangitshela ukuthi ngicute sekuwe manje sen exchange izinto la Nami promise, do you think I'm cute? mina ngakasho ayingabuzi thank you Simo Sarah. And I'm gonna send a gift, promise. We send a gift to Promise. Thank you, Promise. Thank you, Makotwa Sekaya. Aish. So singeke. Shooting amangani. Thank you. Should nawe namhlanje awulali. Ay namangala. Okay guys, mara ngicela ningithengeleni breakfast. Guys, ngicela ukunipha i-address ningisendeleni i-breakfast. Yo, can I follow? Yes, please. Yeah. Also, guys, don't forget to view the video later we post. Yeah, guys, please. And engage. Engage, guys. Don't. Ningayithathi nifake la yile yami lomfana. Ningayithathi nifake la guys. Like hani mina, kusase yimina loya. Sinolisa wenu. Kusase uyena. Akekho umuntu ochinchile. Guys, please like the video. Follow the guy. Also like ama video nakuyena. Yani comment guys. Yeah, na sikhombiseni uthando. Nathi njengoba simkhombisa uthando. Lo wesigqoko cha. Ngeke alale. Waya ngeke alale ngoba uncomiwe. Nami ngeke ngilale. Ay Simo Sarah. Yeah, ngicela bengithengele bandla hawu 30 rand McDonald's. Hawu. Ay. Hello mama. Ay Nami nobaba ngicela nilindane bakithi omunye ahlale phansi anikeze omunye privacy. Yabo. Please guys, ngicela ukuthi nini hawu 30 rand McDonald's naze nabahle sanibona. Sawubona. Send nama gift guys. Sizokuhlanganisa le 30 rand. Hantana phela uPayPal uya charge nawo. Abangithengele so baniki address. Ya ngizolala mtshele promise. Ngiyakhulumela promise. Ngiyambona Promise ukuthi ngathi uchamekile. Ngibona ukuthi ngathi uchamekile. Njayami ngiyakubona lapho ungena njayami. Snowy, hi. Guys, ningakhohlwa nge-21 asisebenzi, asiclean, asipheki, siyalala. Siyasebenza thina soxoshwa phela. Sophelelwa umsebenzi. Ngazile ukuthi laba profile picture lawa they are scam. Angizwa nokuthi i-address ithini mama? Why ubhala uMary lo Merry Christmas? Ntwana. Let's pray. Looking beautiful as always. Thank you. Marcos, why ubhale lo Merry lo Christmas? Ukhuluma ngeChristmas. Marcos, yiwena Marcos. Uyafunda uyasebenza. Ukhuluma ngomshado, ukhuluma ngeChristmas, kwenzakala. Mangaki? Kuzalwa angazi yasi. Na akuzalwa umuntu usho ukuthi kwenzakalani like why singasebenzi.
i-strike angithi i-strike sokuthi Ngene one GBV bese and ya stuff 13 13 Kuthophethe imali hayi ngiyabona nami licious hey Podolsky when are we gonna start dating guys mara please buy me lunch yo lani mam uyaqala usemaperiodini okay mesizo angizwa bakujovile mawuteta bakunikeza ikhadi manje waye uthi uyaqala ngoba ujovile man yo ay wena uyini language yakho bhala yona ntana siyekele lokho uyi va bye lunch so early guys ngilambile mina yo tap the screen guys also go watch i-content kaSnow please streame and music support. yakhe guys ungayotsha nje ngizotsha njani ngisebenza apha Mfondini chin komsendela umnqusho apha khawusende umnqusho Mfondini yo ndilambile Podolsky yo ilo i-address isini ba zone 6 unangaki uyafunda uyasebenza I love you too ngicosela lapho senda umnqusho apho senda umnqusho ndilambile kaloku senda nomnqusho hi Silo guys nitap i-screen follow lapho ningasikhulumisi since ngathola i-breakfast kayi-1 ku-TikTok loya abayi-2 nalo wasenda imali uyakhumbula lo wangisendela imali ungenzi abanye abantwana kanjani mfana abona abantu bakho laba abakufollowayo thank you for the follow thank you guys ngiyanithanda nezo yebo okay uzosithatha la umXhosa sino hayi ngumZulu mina uzongena eroom 1 eroom 11 eroom 13 1 11 13 e1 awumusukuswacisa ubuso e1 manje ayuswacisa ubuso e1 awufola ulayini uyangena straight mesu 11 mesu 13 sharp mama yeah la 1 11 yebo ntwana sitobona tobona uyathandeka yazi ngiyabonga work athi guys emacala ngichoshise ngisebenza eklinikhi kubo malungu yo ngathi manje nawona amafana ama-patient promise nabo bomalume ne bazoza laphaya yo bazobe ngathi bazobabamba inkunzi yo kuphe ekhaya siyeza lapho abantu abasebenza ngomlomo promise umuntu amomusha asisimboni umuntu promise ucelwe age la naba exchange bazokhuluma ku-inbox follow lapho ke nangu ngiyababona umalume ngiyababona umalume mara promise nami ngicela ungifandele usisi wakho akaqale erumini elincane lo mngani wami lo best friend yami lo-age mara nami ngicela ungifandele usisi wakho hayi bazothi uhlale nje eceleni kwakhona ntwana mara usisi wakhe ntwana okay I do not know you work there good luck thank you ithi igebengu zezwe yo guys ningathuki guys ama-colleagues wami mara ningathuki ngiyazi ukuthi kubowe ngathi bazoniskema laba asikisi athi we-one thina simthatha ezumuntu nje simthatha ezumuntu nje ntwana bathi bangithatha ezumuntu nje cabanga chiriya mntana ngithebona ukuthi ubhale women love women WL okay ntwana ngicela ungiphandele umngani wakho ke promise
Uyi-lesbian, akanamngane. Lesbian, akanamngane straight. Okay, noma kuyigay-ke Lesbian. senankinga. Indoda noma- Sengizohereza ntwana. Mara at least i-tribe, angithola i-tribe at Your least. university goes worldwide. How much have you stole so far combined? Sengena tshontsha malini empilweni yenu? Roughly? 2.5 meters. Qedile iklinik. Ntwana ungasho kanjani? Mara wena ntwana usithini? Yazi ukuthi la eclinic basuke basibukela, izolo bebasibukele nonithatha Hayi iklinik nje bese mzihambezela ngama-2 amashophu. gay ones. Waba Gay yi-gay, ones. uyi-change. Ntwana phela ingakhohlwa amafishini. Hello Nani. Asiphumeni manje, asiphumeni. Yeah, baba guys. Ugcobisa umlomo ngento ngelip gloss. Yo, Yo, hayi Mcebo. yo. Hayi usufuna ukugcobisana ngespontsho sami. Yeah, ngikuqhubeka khomsa khona. Ungazongibhedela wena mina. Elimirado. Letha umuno. Ntwana, kanti ngokukhisa nini? Ungazongibhedela ungikhisa mekukwenze njani? Hayi. Mshapho wena? Guys, akafuni ukungikhisa. Ngicela nimtshele angikhisa. Ungazongibhedela wena. Ngiyacela guys, please. Ngicela ningicelele yena. Ungazongibhedela, uyangibhedela lo. Ishaka lomhlubu la. Bayagula lapha. Sebehambile plus bananomsindo guys. Sengizophuma manje ifoni yami ku-9%. Ngizochaja kancane ngizophinde ngibuye futhi. Uphethwe yini malapha? I-address yakho? Bani? Bani? Oh. Okay babe. Ube nosuku oluhle nawe wemama. Uyafunda mama? Uyasebenza? Unangaki? Yeah. Bochomi lo mfana lwana esigebengu loyana. Nangu uthubile namazi uthubile. Ngithe yekela ukubhizi wenza lento lo yenzayo. Sister Thobile. Why kumele ukuthi anonsela abantu bala emsebenzini ukuthi mina ngiba live because ngitshelile ukuthi bangiphuzile office. Ngibizana nabantu Asibochomi ngeke sababiza labantu mara mina ngifuna nibona bo sister. Why kumele bebona bo sister? Bayagula labantwana. Uzongishisisa because mina kothiwa emsebenzini angisebenzi ngibala ukuba live on Ntwana complaining. angisho ngiyakutshela ukuthi bangiphuzile but bangiphuzile office bangiphuzile. Okay, askisi basikhuzile bafethu. Uzongena eroom 1 mama ungafoni line ungene straight hard mawuqedwe ye13. Ngiyakutshela ntana ubizana nabo sisekabiza uThobile ene ngiyamtshela ukuthi bangikhuzile ukuthi ngingabi live emsebenzini. Wena anangisela wonke umuntu ukuthi mina ngilive. Ngikutshelile. Hey, ntwana manje kwenzakalani la ntwana sibuyela abantu abayi 5000. Yeah, na bye. Guys, 5000 people. Bye guys, Bye, Santana. live futhi ne. Musukublow amakhisi. Ntwana uthe izolo. Baba I promise. Namhlanje musukwa blower. Baba I promise.